lento yakho yokusuka ekhaya ngenxa yokuthi ubona ngathi ukupheka noma ukuhlala akukho right. Uyikhomba kubani ekhaya? Ubani abenza wena uzizwe ungamukelekile ekuhlaleni nibalelwe? Bekugogo, bekuwosisi, bekuwobani? Ikakhulukazi nentombazane ebizala kakhulu nje lapha ekhaya nje. Siyaziwa ngisho namaphoyisa endaweni nje. Ukuthi lo muntu lokho ezalile eshiya ingane kugogo, ugogo usavumelana ukuthi lo muntu abuyele esikoleni ngoba kuyafana akawuqedi nonyaka nje ngazalana. Inkomo yohlobo. Yazi kwathi impela wayinkomo nje ngabe sasifa masi. Manje wayelokho ezalile umuntu wakho manje sigcina manje sekusuka umsindo-ke manje sezwani-ke yabona sodwa-ke nje. Nilapha ekhashana kaMenzi yaphuza umlazana ngameva nenabendlondla nophapha ekhanda ehlana sazansi kuyifundazwe zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele sikhondla sikamabonakude ebizwa ukuthi Black Live TV. Igama lohlelo-ke indoda ekhaya, igama lami Kings Chaka ngokaluqa. Njengenjwayelo-ke angihambi nje nhlobo ngedwa, leyo ngeke ngiyibone ngempela ngiyenza. Blangeni Itha uKran kakhulu ngabe ngidlala uNkulunkulu. Hey bhuti wami, khamba kahle. Khamba kahle. Before size lapho ngicela ukubingelela, ngithathe le thuba ngibingelele umbukeli weBlack Live TV njengoba eseshilo-ke uma iking uKings Chaka ukuthi hayi akahambe yedwa uhamba nami. Namhlanje uDW silethe kakhulu indoda ayikhali. Sizozwa ngobhuti ukuthi yini la afisa simsize ngayo. Sichaka uready mfethu. Mfethu uyazi sometimes siyasikhuluma nabantu amasayidi amabili kodwa lo libonala ngathi lumuntu oyedwa, indoda eyimele. Yayizwa-ke. Ithi cha ngifuna ukulithamunda ngeke. Yayiva-ke ngoku. Ngobani thini? Mfethu uKran. Yebo. Just to remind us igama lakho nje ukuthi uthe ubani? Buyani wakaXulu. Buyani wakaXulu. Mfowethu ngiyanguzwa la uthi fahla udaba lakho sisa off air, but njengamanje ababukeli bethu abazi, mina nomlangeni siyazi ukuthi ikhipani, so awuba address kwenze ubuyane ufike kanjani eThekwini, usukaphi, isiphi isizathu simbekela khona njengamanje? Yakusho ukuthi ngokukhula ngikhulele nje khona oLunde ekhaya koma. Okay. Sho ukuthi hayi ngikhule nje vele impilo enzima nje bekukubi. Yangangokuthi igcine singasafundi nanesikole-ke nje yagcina naso ngisilacazile ngahamba ngayoyizamela ukuthi ngizisebenzele straight. Mangabe ngihamba ngiyosebenza asho ukuthi-ke nje gcina uthola leyo msebenzi ebhedayo nje lokhu udlala nje abantu nje uthola ukuthi uyamsebenzela umuntu nje uthi ugcina uyabaleka futhi engakukhokhelile. Awu. Yabo. Ziningi nje indawo ngihambile-ke nje ngisebenza-ke nje. Futhi ngihambe nje 2010 ekhaya kuze kube manje aze ngiyeshe. Awu. 2010 is 2025 man. Wahamba nge-World Cup. Ibafana masidliwe kangaka nje ungekho ekhaya. Usize yawina-ke manje. Siyawina, sizawaqonda. Sekuzowaqonda. Yeah mfethu. Cha nayo-ke nje vele ngihambe emva kwayo-ke ikhaphu leyo-ke kade ngiyibukela le komtubatuba-ke. Ngithi manje ngisuka-ke lapho emntwatuba sengekhaya komama ngithatha i-ID ngase ngihamba-ke nje kwaba ukuduka kwami-ke nje. Ukweza la. Asho ukuthi nje ngihlale kakhulu ko-Lady Smith la bese ngithola khona imisebenzi engathi ingconywana-ke nje lapho-ke. Ngoba nakhona ngabe sengithathwa omunye ugogo nje ethi angihlale la ngifese la khona eMnambithi. Yini ekuthuse ekhaya baba? Yeah, ngithi safuna ukuya lapho. Ekhaya nje njengoba ngisho ngithi bekukubi nje inhlalo yakhona nje bibheda. Naba Xulu. Ukhuliswa ba ngathi ekhaya nakuzinhlalo. Sikhuliswa ugogo-ke nje singabantu abangasenamama nje. Okay. Ubaba-ke vele bekuyinto besingahlali nje nayo-ke nje. Angimazi. Naye ngimaze nje sengimdala nje. Nakhuliswa ugogo. Sakhuliswa ugogo sho sakhula nje sibaningi-ke gogo ngoba wonke umuntu obezala bevele ashiye gogo nje. Straight ngoba ugogo ubeney'ngane eziwulokhuzane eziwu-5, omama bawu-5 abazala thina. Bese kuba umalume egcineni, ey'kamalume ayihlali-ke ekhaya-ke nje, so bonke labo mama baney'ngane la kugogo. Bazala beshiye kanje ukuthi ugogo nje ngemali yempesheni nje ingabi iningi, ngicathi nje ngingakuyikhola ko-500. Ngoba bevele athengisa kale mpuphu nje athenge nje lowo bhontshisi lowo sekuqhubeka nje enyangeni-ke nje.
Ngokuthi-ke gcine sesikhula-ke thina-ke nalaba-ke sebeyazala-ke manje la ugcine sekusuka khona umsindo-ke. Amantombazana kwenu-ke manje. Ngathi lo lama mina besemncane nje ngoba uzale late nampa laba abadala. Egcine sekusuka umsindo sekuthiwa masidla manje sishiyele iy'ngane yabo kanti iy'ngane vele awunayo wena la. Hlekwa noma kufika. Mfethu Uyabona-ke noma uthi uyalivula ibhoda awukadli vele kuthiwe nje yeka ukudla okuseleyo kwey'ngane awudlile njalo wena. Udlile uma wengane. Wena nje awudlile. Uneminyaka emingaki lapho Xabasha? Ngalezo nkathi lezo. Nje ngathi bengisafunda bengisela ko-18, 19. Ngoba bengisalwela ukuqeda nje. Kwangaqedeka nje. Kwanzima. Okay. Ngagcina nje ngibalekile nje ngiyesiyekile nje nesikole. Futhi nogogo-ke nje-ke ngoba ngigcine sengibaleka sengiyohlala ey'ndaweni nje abangazazi abangangiboni nje. Basanda bangibone nje 2016 sengibuya. Shuthi abaningi besebey'tshela ukuthi sengafa. 6 years bengakwazi. Ya. So mfethu mhlawumbe awusibrife thina noMlangeni la sizwe ukuthi lento yakho yokusuka ekhaya ngenxa ukuthi ubona ngathi ukupheka noma ukuhlala akukho right. Uyikhomba kubani ekhaya? Ubani obenza wena uzizwe ungamukelekile ekuhlaleni nibalelwe? Bekugogo, bekuwosisi, bekuwobani? Ikakhulukazi nentombazane ebizala kakhulu nje lapha ekhaya nje. Siyaziwa ngisho namaphoyisa endaweni nje. Ukuthi lo muntu lokho ezalile eshiya ingane kugogo, ugogo usavumelani ukuthi lo muntu abuyele esikoleni ngoba kuyafana ngawuqeda nonyaka nje ngazalana. Inkomo yohlobo. Yazi kwathi impela wayeyinkomo nje ngabe sasifa masi. Manje wayelokhu ezalile nje ezalile umuntu wakho manje zigcina manje sekusuka umsindo-ke manje sezwani-ke yabona sodwa-ke nje. Ugogo usaphila? Ugogo uyaphila manje uvuna yena impela-ke. Usaphila namanje ugogo? Ugogo usashona. Shuthi nje ukubuya kwami ngiza la eThekwini nje shuthi ngaleso sikhathi leso ko-2016 ngifika la eThekwini. Kwathi ugogo ade ekhona la. Shuthi nje mina ngifika namhlanje nade ekhona ngayizolo ehambe ebheka mina ngoba efuna ukufokisa ukuthi angisekho ngempela yini ngoba phela ngisabonwa muntu. Kuyazwela. Kushuthi ugogo wayengeve nenhliziyo ebukhuni ey'nganeni zey'ngane zakhe. Umuntu onithandayo kuwukuthi kuphela mhlawumbe nawe unamaphutha njengomuntu. Kodwa-ke wona bhuti wahluleka ukubona ukuthi ugogo uyaba namaphutha njengomuntu. Wabona sengazi ukuthi unihlinzele ey'bini noma mhlawumbe uyanihlunga njengey'ngane. Wabona kungcono uphume ekhaya uyohlala uphile le mpilo oyiphila manje. Ngoba manje lento ingxabano ngendlela ebisiningi ngayo begcina sekufika namaphoyisa nje. Ngoba manje sebangisicefe selokhu ehlasela manje yabona nje. Ngenxa yomsindo nje wokudla. Ukudla. Ima-ke mfethu ugogo mesegula asingafiki la ugogo mhlawumbe egula azashona. Ake sifocuse kule ndaba ukuthi yena njoba ubona ngathi wena sekufanele uphume ngoba ubona ugogo ukuthi akenzi kahle yini as ugogo kunina nonke. Yini oyibona iwrong kuyena ngaleso sikhathi? Vele ngabo ukuthi vele nje hayi ngathi usenamasayidi vele sekukhona acheme nabo. Vele nje echemile nje wasekuqaleni nje. Kodwa nani lebe nimi-understand. Kodwa-ke besi-understand uyena sebesivele sithembele kuyena. Straight manje yabona-ke okwangenza ukuthi kugcine sengihamba-ke nje mina sengiphela ngoba vele kwazona iy'ngane ey'semva kwami ikamama. Nazo behamba ziyishwathi-ka nje wonke umuntu eyizamela ngendlela yakhe. Cause nazo beyibona ukuthi vele akasekho umuntu oyisizayo manje seyihamba zibheka ukuthi ubani ongazisiza sihambe icasha ngoba ngathi laba ababili abasemva wami bona nje ngoba bencane kakhulu bengakwazi ukuyiphanthela ngcono mina sengikwazi ukuyicentela emzini yabantu amagceke ngithole lezo mali bona-ke bengazi lutho-ke nje. Nkosi yami. Bagcina sebebheka uma mncane osemva kwawama.
Kwabo yena-ke ongazuthi uyabathatha-ke uyabanakekela kodwa nakhona bagcina behlulekile babuyela kugogo nakhona-ke. Mina-ke nje ngavele ngakhetha ukuyibalekela-ke Kwabona sekunzima kakhulu. kunzima nje Manje straight. mfowethu sithatha usibeke mhlambe la ohlala khona njengamanje ukuthi njengoba uphila lempilo oyiphilayo ohlala khona. Ngokwakho iyiphi indawo engcono la ohlala khona nasekhaya? Lana nibanga khona ukudla nala ohlala khona njengamanje. Kungcono khona ukuthi uvele uyimele nje kanje. Ngibona kungcono khona ukuthi ngizimele ngoba manje yabona ukuyimela kwami kuthiwa ngisekhaya ngabe sengiboshwe kangaki ngoba futhi belokhu engena nje. Kanti wena ubonza izinto ekhaya ukuze uboshwe. Gcina manje njengoba ngisho besixatshaniswa yikhona ukudla lokhu. Besixatshaniswa yikhona ukudla manje ugcina ukuthi manje umuntu ngiyam-overpower sengiyamshaya usehambe manje seyongivulela amacala kuze abaseshi-ke manje. Kungcono khona ukuthi U-avoid into ey'kanjalo ezokwenza ukuthi uzulule isandla. ngiphumile nje ekhaya ngeke ngaboshwa cha. Kwathiwa ngisekhaya ngabe sengiboshwe kangaki. Ngabe belokhu bengena nje futhi ngiyahamba ngiyothatha ama-fingerprint ngingcola izandla zami mahhala. Ima-ke umfihlile ugogo ngesikhathi usuzwa kuthiwa akasekho emhlabeni? Angiyanga kwakuya nje ngatshelwa nje. Hayi ngoba vele ngiphuma vele ekhaya sengiyitshelile ukuthi hayi akunagogo nje vele sekuphelile akusenamama vele ngikuphelile. Ugogo vele ngamkhansela ephila nje. Ish. Nobaba ngamkhansela ephila nje. Manje akhona ezinye iy'hlobo ngaphandle kagogo nje ekhona-ke eceleni. Yabo nje ngingathini ngavele bakhona osisi vele bakhona nje abanye. Inkinga angiyiboni engakanani vele nje abanye kuyenzeka ukuthi sibonane nabanye sihlangane la eThekwini nje sibonane nje. Kubo hi. Siyanikana iy'namba vele asicabene nje. Siyanikana iy'namba kodwa-ke njengoba ifoni yami biseyintsha nje-ke iy'namba zabo ayisekho. Oh lele. Ya yona senenyanga eyodwa njengoba silokhu Hawu. ya ngithi manje indaba zokuthi sihlala kabi. Ngihuzukile. Awusitshele ngempilo yakho-ke la e-shelter ohleli khona njengoba uthi kungcono ngempela khona kunasekhaya. Nihleli kahle kodwa kuyazameka khona? No asihleli kahle ngoba kwakhona nje ngoba uwabona la amathende laya nakhona nje la ningifice khona ngihleli ngaphandle ngixoshiwe ngaphakathi ethendeni. Wenzeni? Usuwenzeni manje? No mangabe njengoba nje ngikhuluma ngila mawuzoveza indaba yalapha uyaxoshwa. Ungayikhulumi la kanjani ngithi yabo abafuneki labo bantu labo ngoba manje uveza ini ubugebengu bona ababufihlile. Ubugebengu boni lo? Ningi into ubugebengu obenziwa lapha njengoba ngisho ngithi babona laba kade nikhuluma ngabo ukuthi bayafundiswa umasipala i-gambling leyo. Abezugaina lutho laba bantu. Zogaina bona laba bakamasipala labo i-gambling. Ngokwakho ayisiza umuntu yona yonke Akazi nje kusizakale umuntu sihleze siqanjelwa nje amanga. Yini kanti kwenzakalani la manginifunda niyafunda kuphelele? Njengoba nje befunda nje sebezovezwa nje emaphepheni iqede kuphele kanjalo. Ukuthi asisiza abantu abayisibalo sokuthi sebeyoclaim uhulumeni. Ngapha abantu balambile bayafa balala ubusuku nemini abasebenzi. Ngithi nisafuna ukubuza leyo part makwenzeka kushona umuntu lapha ngiyathola ukumhambisa ekhaya yongcwatshwa noma mhlawumbe kupheka lapha. Yilowo msebenzi-ke bese usebenza kakhulu-ke futhi-ke singafunwa-ke ngoba gcina sekubukeka nje yabona umuntu mayeshigula lapha nje sisheshe sifune abasondelene naye abakubo. Masibafuna sibathola nezinamba zabo okay fine siyabatshela sibatshelile nje lo muntu njengoba egula elele phansi uthola uzobizelwa yithi ambulance. Mayibizele i-ambulance imthatha imuse esibhedlela simlandele futhi ukuthi kunjani uyalulama yini mhlawumbe sesothola ukuthi seshonile. Okay seshonile sesithintaka abasondelene naye nabazi kamakubo-ke. Baningi nje abantu esibasizile ngaphezu kwalokho umasipala-ke othi uphethe lapha akasifuni ngoba ubona ukuthi nisho shovu. Ubona ya kahle kahle abantu abadingakala lapha nje laba nje abazobhema i-drugs bethule nje phansi bengavezi lutho nje ngabo.
abajabulela ukuthi banendawo ukuhlala ya kuphela. kwakhiwe nje ngabe imali kuphela manje yabona nje thina nje silusize ebantwini esiveza izinto cha asifuneki ungamane uyohlalela ehlathini lapho bakhishwa nje la emathendeni ngoba imedia mayifika already sizoyenqaka sikhulume nayo ngendlela kuyona manje abakufuni ke lokho mawuke wavela nje ephepheni uzogxabene nabo ngamafuphi ibhodi uthi wena ngeke sibone kusasa ama-shelter ephelile kuseyibhizinisi impela ngeke sure kudla inqwaba yabantu futhi kukhuluphala abantu abasemaceleni ngathi ngokuthi uyacomplaina wena emaphepheni khuluma nje umuntu ongakazi umbone nje hayi siyabalethela ukuthi ama-service ngikhohle yini leyo service abayilethayo yabona ngizondelwe lokho mina ukuthi mangithi ngiyabala ukuthi nina nilokhu nithi siphethwe umasipala la waseThekwini abantu abaphethwe umasipala sebedlile bayasebenza kwamasipala labantu nje wabelela ubusuku nemini begula befa nje la belala ubusuku nemini umasipala ubaphatha kanjani abantu azabaphatha iminyaka izibo5 engaqashi ngisho yedwa eish labantu nje wabengadli nje lana ukuthi baphethwe umasipala anti kushonaphi ke lokudla kwabo ngoba phela baphethwe umasipala hey ziningi izinto esesichaswe ngazo kodwa ziyacwila Ayifiki kunini. ayifiki kuze ngixoshwe emathendeni kuney'kuta ekade zifundelwa bayifundela ezokuta zavela emaphepheni kwamasipara zikelisiwe nemeya ibe ikhona bekomxola isikhawunta ngaleso sikhathi zavuthi maveza emaphepheni kwathiwa he zethu lezokuta lezo kumanje akekho kwathiwa sizosebenza ngazo nje shuthi kudeliver ukudla lezo nto njengoma-McDonald's hey mebezama uVodacom wayexhase ngamafoni-ke nawo amakhulu ukuthi-ke uphenqe indawo oyifunayo yabo ukwazi ukuyibona la efonini kodwa-ke nina ngoba ma uyibuka nabhuti ma lezo zinto engafika ezandleni zenu ngeke niy'dayise nizokwazi ukusebenza ngazo akekho umuntu owayezoyidayisa leya nto ngoba abantu ebebelaphana abantu bebekhuthalele umsebenzi straight manje kumanje abasekho-ke labo bantu sebebuyele emgwaqeni futhi bangisho ukuthi ile nto izolokhu ihamba kanje ngilokhu kukhandwa nje imali uma bebona abantu ukuthi akwenzeki ngendlela right bagcina babuyela emgwaqeni la gcina sebebamba khona inkunzi mlangeni benza yonke into le nje uyangithi yabona ukuthi wayebamba inkunzi usefuna ukushintsha manje abe right ngapha-ke emathindini uyacindezelwa-ke shoniswa nje phansi yo langeni angazi mfethu kodwa kulolu hlelo besithi nje asimiyeke ubhuti ayikhulumele sizwe ngayo engaze kuthiwa i-Black Life ike yathi niyamuzwa uhlala khona kule ndawo akhuluma ngayo uyena o-understanda kangcono ukuthi kwenzakalani kodwa-ke siwulindile nomasipala ma ikhona indlela ufike nawo uzoyikhulumela isayidi la usiza ukuthi le nto ekhulunywayo ikhona na ma ikhona yiphi indlela abenza ngayo ukuthi ilungiswe ngoba inhloso ngqangi yokuba khona kwama-shelter uqoqa abantu batholakala ukuthi emakhaya kubo kukephi baphindiselwe emuva bese kukwazi ukusala iThekwini iclean ihlanzekile zonke izinto eqoqekile sesifuna ukuthola ukuthi umasipala wenza njani lezi zinto akhuluma ngazo mfowethu zikhona kungani zenzeka mazikhona mlangeni nanokuthi nje mfethu ngiyacabanga lento ukuthi ibaluleke kakhulu as much as singahlezi esabantu abamnyama sihlezi sikholele ekuthenini omunye umuntu ongakwazi ukukushintsha ngiyafisa ukuthi sishumayele lento lesishumayeze abantu bayi-understand ukuthi olunye ushintsho oluqhamuka kuwena yes isystem izokufeyila sometimes abantu abathembayo bazokufeyila but you can't fail yourself zama ngayo yonke indlela ukuthi ungayifeyilishi wena as a person buka ukuthi yipi engeli yini ungathola kephi usizo lolo thola ngoba ungalebo blame abantu ungagcina ufile ungabanga nalutho kanti yabo ngimlalela ubhuti umuntu okwazi ukuyikhulumela umuntu okwazi ukubona into eziqiniso uyacabanga ukuthi angahlala endaweni eziright kanjani akwazi ukusiza abantu angaze abe ngisho nayikhansela kwezinye indawo because siyabadinga abantu abane voice abakwazi uku-own ivoice akhulumela abantu besho ukuthi uyakwazi ukusiza abantu baye ezibhedlela uwusizo emphakathini kodwa indaba kuyona njengamanje uyahluleka ukusiza abantu but we are praying as a country ukuthi naye akwazi ukuyithola akwazi ukuthola olunye usizo mhlawumbe uthole noma umsebenzi obusho ukuthi uyiklinile amagceke emzini nabantu uthole okutholayo ungayikutholi bese ukubeka eceleni uhamba ungagodli ukubeke elokhuzeni kwi-account yakhe and try to build yourself ukuze ube nekusasa elingcono futhi nawe yini oyenzayo njengamanje ukuphila-ke njengamanje njengoba nisifice ubhoti esifice esihleli ngaphandle kwesango shows kufika nje imoto nje thothi zifuna abantu noma ababili abazobasebenzisa siphila nje kanjalo sibe nemali sitosha nje lo pitch job yalolo suku lo yabo ayikuzolunga ngoba khona enikuzamayo hayi ngaphakathi angilala ngifuneki impela ke ngoba
Hayi ngifuneka impela ke mina yabo nje laphana nje uma bengangibona bengangibulala nokungibulala nje angifuneki lapha ngaphakathi. Ngeke kwenzeke kanjalo. Lutho. Ngeke kwenzeke Kanza kwethu kanjalo. aneyilamule nakho la khona. Mhlawumbe wona bhuti asibuza kokugcina sasihamba amagasela. Uyathanda ukuyibona uphuma lapha. Uphila impilo ekahle. Impela lokho engufuna kuzoza impilo ekahle. Lokho enguzele eThekwini kuzozama amasela kusasa. Straight. Uma bekufuna abantu bakuthola lapho ukukusiza. Mhlawumbe ushare inamba obo lokhu uyiphethe ifoni ngikhombisa ukuthi uyafoneleka. Ya, amafoni ahlukani la. Inamba yayazi ngekhanda. Hayi. Iseyitha kayibamba. Ibheke mfowethu ibheke kuze uzokwazi ukuthi nabantu ngoba into ebalekile nganza kwethu ileyo ukuthi umuntu makuthiwa umuntu ngabantu emlangeni sibonakala njengabantu sivela eindaweni la sidingeka khona olwethu uhamba wese Black Life ukuvela sibaveze kini bese mina ngithatha over better than ukucomment nefaka ama negative thoughts nani but builder lowo muntu ukuthi umbuilder ngamazi noma umbuilder financially noma uyamthatha uyamsusa khona abanemizi abayishiya mhlawumbe ngabe komthwalo umike ephike ehleli yodwa engahlala egade ihlala iclean igcekela iright abe umuntu aphile just wona kumlethela igrocer kuphela ukuthi akwazi ukuphila aze naye athola umsebenzi akwazi ukuyimela ululile ke sale babizela inamba futhi 073 510 0678 ubani igama Buyani. Okay mawufonela le number ufonela uBuyana ufonela iBlack Life ufonela uBuyana and uBuyana ungamthatha uzomuse amthatha uzomsebenzisa ungasebenzisi inhloso zakho eyiseceleni ngaye msize akwazi ukuphuma kulolu daba kulona aphila la ngina sami Sibonke phelile nje akukho kunye singakusho signing out It's the Black Life TV.